Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, lokhu ingene njalo ke imiyalezo yenduduzo emndenini kaBheka bakubo Prince Mchunu nobaziwa ke ngokuthi uBK Ukhozi FM nobe ngumsakazi ke kulona ke Ukhozi FM. Abakhozi FM ke sibekhiphe ke umyalezo ukuthi ke kuzoba khona inkonzo Yesikhumbuzo yakhe ke uBK Mchunu babe sebebhala ke kanje bathi ngenhliziyo ke ezibuhlungu siyanimema ukuthi ke nibungaze nathi lapho sikhumbula khona futhi sihlonipha uhambo lwempilo ayiphile nathi uBheka Mchunu. Usuku uNdasa 15 2024 okunguMarch ke kusasa guys ngolesihlanu indawo SABC Durban M1 studio isikhathi u12 pm. Macingwane ke bathi ke uthinta impilo zabantu abaningi emkhakheni ihlukene ngenhliziyo yakhe emnene futhi ke enobuntu. Bathi ke ungakwazi ukuba ingxenye lenkonzo ngokuyibukela ku Facebook na ku YouTube Ukhozi FM. Baphinde bathi ke inkonzo yesikhumbuzo izophinda isakazwe bukhoma emsakazweni Ukhozi FM. So ke guys angikho sure ukuthi ke abangafisa ukuya khona mathupha bangakwazi yini ukuya, kodwa ke abagcizelele kakhulu ukuthi ke ningakwazi ukuthi nithole khona la ku Facebook na ku YouTube umsakazo Ukhozi FM, futhi izophinde isakazwe nakhona ke emsakazweni Ukhozi FM kusukela ke ngo12 khona kusasa. Guys ya injalo ke bakithi indaba kaBK ibhlungu ngampela mawuzwa ke imisebenzi emihle abeyenza ke emphakathini. Ngeke ngezwe nje ezinye insizwa zikhuluma zithi ubenganqena ukusiza umuntu ke nangemali, bengayena umuntu ongoqo, bekwazi ukuthi umuntu meyihluphekile amsize. Bakithi ya kunjalo ke laba bangakwazi ukuthi bahambe ke noma ke abazokwazi ukuthi ke bayithamele lenkonzo bangayithamela ke inkonzo kaBK uBheka bakubo Prince Mchunu. Amalungiselelo omncwabo ke ayaqhubeka noma ke usuku lomncwabo lungakashiwo. Masiqeda ukuzizwa guys indaba lezo ukuthi uzongcatshwa ninikeze zobe sinazisa. Do leave your comment below guys and let's continue to pray for the family. Bye. Hello